Angiyifuni into enjena. Emqashweni kuyafiwa gazi lami, emqashweni kuyanyiwa mngani wami, yeah. Yindele ndlela shwele, angaze ngibone into enjena. Lena insizwa engawezwa amakhaza, iwezwa ngendaba ngoba iphethe amajazi. Lena insizwa yesika lekheke ngifaka ikhondomu, manje iphethe ingculazi. Kodwa ungathi insizwa yini lena ekhuluma kakhulu, iwuqedile umphakathi? Hayi, uncanana iCasanova, uthanda abafazi. Welele welele, isingamuva liyabukwa. Welele welele, ah, umaskandi bad and bougie. Emqashweni kuyafiwa gazi lami, emqashweni kuyenyiwa gazi lami, yeah. Shwele, angaze ngibone into enjena emqashweni. Madoda, umuntu evuka nje kuseni. Ayithi umuntu ahamba uthenga utshwala. Daweka namhlanje. Uma. Hayibo. Kwanesokisi selilodwa manje la. Lapho sokisi bengoba ngwafaka babe. Yabona ke? Yabona sokisi la. Abahambe, abahambe, abahambe. Ngicasule umuntu lo. Ngiyalifuna sokisihlanu, stand. Ngiyalifuna sokisihlanu. Ngicasule lo. Ngizokubambela. Manje wena sizoyolwana and kumele siye une-washing ubuyiphethe wena, kumele ukuthi amanzi uzowasha kanjani amanzi? Ave niyikhona. Amanzi akusiyo amanzi leya nto. Kuyemfula. Silwane lesi. Ave niziphoxa kodwa Mkhize. Usufuna ukowasha olwandle. Abengithi ngizokwenza mncane. Niyaphoxa kodwa. Oshaka oshaka. Nalento oyenzile wena Mkhize. Usiqhatha nabantu, hamba ubabaza la uthi awu bahamba ngamaphedi, awona amaphedi lawa ya. Kanti indlamini zazinoba phela yiphinde. Iqidingindi liyana impela nje, hayi iqidingindi ya. Phela dlamini. Lokho kufaka belungu. Asazi ulwandle likhona. Ayi nina, kusamele ke nje ngimthande sihambe. Mina sengiyabona stende sa-right engakabi. Wejwayele ukusikhipha. Uma stende sihambe. Ngivele ngizwe amabili la usho ukuthi khona umuntu la kumina osethathe isokisi lami. Seniphinde seniqoqa nabo. Dlamini, come on, come on, come on. Dlamini, come on. Dlamini wena umkhulumisana. Oh, mina ngibona unyaka la kade isilento. Uyamnuka, uyamnuka. Ubuthi bathi isokisi lami. Mina ngeke. Wona ngogqoka amakewu, uyamnuka. Sethekwini la ngizokushaya umoya, ehlukane nawe. Ngicela isokisi lami. Dlamini, ngithi isokisi lami. Hayi madoda, hayi madoda. Ningayenzi loo nto madoda. Kuyafiwa gazi lami, emqashweni kuyanyiwa mngani wami, yeah. Yindele ndlela shwele, angaze ngibone into enjena. Ngicela isokisi lami. Chamani, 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 chamani. Kumele senze njani? Uzubona ukuthi asilazi. Usawula silimo, usawula ikhwama. Dlamini, ngicela ngivule ikhwama. Awusiyeke, awusiyeke, awusiyeke. Manje uthatha ikhwama, ngifuna ukuthi siku-prove ukuthi isokisi lakho alikho lapha. Hayi cha, unesidingo. Wena ukuthi uthatha isokisi lami. Wena. Wangibona, mina ungalingi. Uncane uyasivula isikhwama. Wena ufuna ukuvula Mina ikhwama. ngeke ngivule, akukho sikhwama engizosivula. Ufuna isokisi lami. Akukho sikhwama engizosivula. Apha amasokisi la, apha Oh, amasokisi. selishintshe ikhwama. Isokisi. Selishintshe ikhwama. Isokisi. Dlamini, ngicela isokisi lami. Akukho sikhwama engizosivula. Dlamini, ngiyacabanga ngiyashaya. Ngeke ngisivule isikhwama. Nakho isikhwama sikho. Sikhale manje. Ngikushaya Dlamini. Ngamane sikhale manje mfana, chamani. Akukho sikhwama engizosivula mina. Dlamini, ngikushaya mina. Phumele phandle manje so. Hayi, sekuyiwa phandle. Asihambe Phambili la singayikhona. Cha, soyiqeda phandle. Ufuna ukuthatha leli sakho isikole? Asambe soyiqeda phandle. Angangike phandle, angike phandle. Uyigwala. Ngifuna isokusilama. Ngifuna isokusilama. Uma sesithi Uyasho Dlamini. Lokhu Hayibo, yini le? Yini le? Kwenza njani manje? Akusilo isokusi lakho enifunayo? Akusilo le? Nifuna libekwa yini la? Ngithi ngalomisi leli sokusilama. Hayi angijwayele. Cishe ngakushaya. Wena Dlamini usuxabana wena. Wena- Wena ngiyantshontsha nina vele ngiyantshontsha. Ukudla. Bengithi ngilomisa ku toast la ngoma ngifaka microwave. Vele nentshontsha vele. Hamba la. Analona usuku lami.